Ngibingelele mabhinca, ngibingelele esizweni sonke saseNingizimu Afrika. Ungizwe umlando waMchunu, president amabhinca. I am the president of the Bhinca Nation. All I'm saying is that nakanjani ngifuna nazi ukuthi bakhiphile abafana. Ulimithi insizwa yaseNkandla, umkhulekela insizwa yaseNkandla. Ngijabule kakhulu nami ngwaseNkandla, umongameli uZuma waseNkandla, uKhuzana waseNkandla. Lento ke ayiqomeli, kepha iyabizwa, ibizwa umuntu osuke ephethe. Doesn't matter ukuthi how you feel about someone. There can be many artists, scattered artists, but when the victory choose the victorious. Anganoma niyangizwa yini ukuthi uma ukunqoba kukhetha ukhetha umqhele wameva. Ngithi ke mina akekho ngazi ukuthi umasikandi wasungulwa eNkandla ubushukela, abekhona amaqhawe eNkandla agadlile ezokala njengokudilika komgodi, kodwa akekho wayeyazi ukuthi ekuyoba khona insizwa eyifana noKhuzani mfoka Mpungose zezizimangaliso. Namanje isakhile imanga. Uthe mangabe impela eseba stebhisini ephezulu, maye seshintsha ebheke ezansi, kwaqala kwavela abafana, kwavela ngisho wakwabo owakubo umkhulekelwa. Umkhulekelwa, you did well. Umkhulekelwa, you have excelled, futhi usijabulisile, watshengisa ubuciko, wakhombisa ukuthi umfowenu umgodi wayengathwele. Yithalente lakini leli okuyilona nami elangihehayo, langenza nganikela ngobuzibulo bami ekuthenini umfowenu abe yiqhawe phakathi komhlaba. Waphinde wazoqhamuka umfana kuthiwa uLimit. Limit is the best, the best of them all. He have managed to combine the most talented artist in the industry in one category. He have managed to combine umzukulu. Khumbula iposter kaMzukulu ethi sinenkinga entsha engakaqaqwa. Mzukulu, ngibuza umbuzo wodwa nje, kwakumnandi emgqomeni bemlingisela becula njengaye, njengoba bakha imizi yawuyise noyise mkhulu omgodi oduyaza isikhova, bakha imizi yawuyise mkhulu, beyakha ngegama likaMgqomeni, beyakha ngethalente likaMgqomeni. Nawe ke mzukulu sekubehlele. Ngiyabonga mfowethu ukuthi uwazile ukuthi uwamukele maqhamuka kukwahlela, wathi kunenkinga entsha engakaqaqwa. Leyo nto leyo ikhombisa ngokusobala ukuthi you are a very matured artist. I admire you and I respect you, mzukulu. I admire you, Mfoka Zulu. You are the hero and you are the artist and you have a future. Bese ngiphinde futhi ngizocacisa ngokuthi limit ukwazi ukuhlanganisa umzukulu, wazohlanganisa uduma kahle, wazohlanganisa uSicebi in one voice and in one album. Lokhu kukhombisa ukuthi uLimit is a genius artist, but okusho ukuthi bawu-4 kwi-album eyodwa. He can be a Limit, he can be Mzukulu, he can be Scebi, even through our backings he can also be himself. Lokho khomosa ngusokubala ukuthi ibaluleke kangakanani ukuthi when you are an artist, when you admire someone, you must respect that person and you must acknowledge that person, and awukho wrong. Ngoba ungangibuza namhlanje ukuthi uMessi noRonaldo bayafisa nokuthi lento abayenzile iqale ngabo igcine ngabo, uMbappe eyingane engaka uyafisa ukuthi ibhola adlalayo liqale ngaye ligcine ngaye, uMessi uyalifisa ukuthi ibhola adlalayo liqale ngaye ligcine ngaye, uzothi no. I wish the future and I wish everyone. Okusho ukuthi wena mawuficwe abantu abafana nawe nabalingisela wena ungakadli lutho, problem kuwena. Limit le Limit, you have been creatively wrote the majority of songs and watshengisa ukujula njengomfana omncane, watshengisa ukuthi ukhuliswe kahle ekhaya, unoseko mndenini. Ayikho into ebaluleke njengokubona i-artist ubaba walisondela eduze, ngoba abaningi bacula ngoyise babo bengasekho. Limit, wena ukwaze ukufika nobaba, noma ngabe mfowethu ngincokole ngendlela ngincokole ngayo ngobaba wakho, vele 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 asemfuna elokhu ephithise eduze kwakho, ngoba uma ngakubuza the Limit uzoshela kanjani ubaba wakhe la, ngeke ukwazi ukweshela. Noma ngabe ubaba wakho useyibhungu elingabukela, kodwa-ke hhayi, akeme akeme ke makancome ekhaya, hhayi eduze kwakho. Ube creative, ukwazi ukuthi uhlanganise ingoma indlela obhale ngayo. Uma uthi le nhliziyo wadlala ngayo ngiphila ngayo, igama elikhulu lelo. Ujulile mfana wami, and leyo nto leyo ngiyayincoma kakhulu. Ngithi-ke uma kubhinca wonkana, njengoba kade sibheka isilo samabandla wonke nge-weekend le eyandulele edlule, eyandulele edlule, eyandulele edlule, ngithi-ke kule weekend esiya kuyona mhla ka-19 ngiya eKapa lodumo. eKapa lodumo ngibizwa amaZulu wonke azinze eCape Town. Ngithi kumaZulu wonke azoze eCape Town, kusukela ngo-8 ekuseni ngizobe sengikhona nge-weekend yomhla ka-19. Abaphelele bonke abantu abangamaZulu abasizize eCape Town, nabangamaXhosa, nabangamaNdebele, nabe abeSuthu, the black skin must be together on Saturday sevala unyaka. Ngithi ke mina kubaluleke kakhulu ukuthi lokho sikuhloniphe, siphelele sonke futhi sijabule sonke, ngoba ngizonibungaza e-airport. Ngizohlangatshezwa uDumisana umfokaGoba, umfoka nje ikhodi ididi lo owasungula amaSatma, uzobe khona naye, sihambe naye kube mnandi kube njeyaya. Nontuthuko okuyena insizwa zobe ingihlangabezile izobe ikhona. Ngiyacela-ke ngane zakwethu ukuthi-ke abantu base-Cape Town baphelele bonke. Sibe ndawonye nabo. Ngiyanithanda kakhulu njengoba ningimemile, ningimemele ukuthi ngizoba nani ndawonye. Definitely I will be with you with all my being and my respect to make sure that we all succeed together.